Hi, sanibonani. Namhlanje ngoSinethe elawini lamaGumede. Ngifuna sikhulume nabafundisi. Ngifuna namhlanje ukukhuluma nabafundisi. Siya understand ukuthi umfundisi ugqoka ukhololo, unebandla, uyahlonishwa esontweni, uyahlonishwa emphakathini njalo njalo. Kodwa ke phela ukuba umfundisi akube umfundisi mase uma ngabe usungena elawini likaMagumede nonkosikazi wakho. Ukuba umfundisi phela akungangeni ekamereni, akungangeni embhedeni. The reason ngikhuluma nabafundisi namhlanje sekukaningi ngithola izikhalazo, ngifunda naseyindabeni ukuthi umyeni wami uyangilambisa, asi-enjoy inkonzo asekamereni. Khona nje enye ivideo engayibona la indoda yayishade ngathi kwakuyinceku le yayishadelwa. So inceku njengoba yayishadelwa yayinama rules eyayiwabeka itshela umfazi beshada ukuthi angimfuni umfazi owukuthi, angimfuni umfazi owukuthi, angimfuni umfazi owukuthi. So namhlanje ngithatha sikhulume nabafundisi nje, sibabonise, sibanike naba-advise ukuthi noma ungaba umfundisi noma ungahlonishwa ebandleni noma ungahlonishwa emphakathini, kodwa fanele ukhumbule phela ukuthi ngale kamfundisi khona indoda enepipi, khona indoda eqhanyelwayo, khona indoda ekufanele ibhebhe umfazi. Ngeke umfazi umbhebhe ngokhololo, singabheja imali. Ukuze umfazi wakhe ajabule, fanele mangabe ufika endlini, ufike ube ubaba ohlonishwa izingane, ube uhusband kunkosikazi wakho. Uma seningena embhedeni uthi kumdlalisa umfazi wakho, ungangena embhedeni uthi asithandaze mama. Yebo ngizothandaza ngoba phela ukuthandaza kumgomo kaNkulunkulu nokuthi sisuke sincenga impilo. Kodwa uma ngabe usufenda umfazi akucaci ukuthi ubhebhe umfazi. Ngeke umbhebhe umfazi usacabanga ukhololo, usacabanga umnikelo, usacabanga ipulpit. So lento ngisho ngoba omama mfundisi abaningi bagcina sebephumela ngaphandle. Khona enye ivideo sake sayibona yamama mfundisi owayethenge umfana. Ngicabanga ukuthi ngisayikhumbula. Wayethenga umfana elele naye ehotela, umfana emnenebule emphenduphendula sick style, umfana engamenzisi isona. Ngangiqala ukubona nokuthi khona i-chicken pox style. Ngayibona ngalelo langa ke. Umfana eyenzisa umama mfundisi. Ngoba umama mfundisi ekhaya akasuthi, ekhaya akanako, ekhaya akalitholi ipipi uzalithenga. Unomfana wakhe nje. Amsho futhi unabafana abakhazi ukuthi bayamjabulisa, bamnikeza ipipi uma ngabe efuna ipipi. So angifuni ke nawe ube lo mfundisi ozohlonishwa, azahlonishwe ngisho embhedeni, azahloniphe ngisho inkonzo. Uma uthatha ingane yabantu wayithatha kubo, fanele wazi ukuthi ngaphandle kwezidingo zeBhayibheli noma izidingo zenkonzo, khona izidingo zenyama ezifuna wena njengomkhwenyana wazo, ezifuna wena ungasagqoke khololo, ezifuna wena induku isivukile ukuthi uzanelise lezo izidingo. Ngiyafisa ukuthi abefundisi bakwazi ukubalansisa, athi epreacher ngala eshumayeza enza yonke into, kodwa nasekhaya ebazi ukuthi umama uyasutha akalambi, ukuze sigweme abantu abagcina sebechitha egameni lokuthi ubaba umfundisi njalo ngama weekend uhamba nenkonzo, ubaba kwami njalo ngama weekend kuneguqa ebambayo, akasanginaki mina, akasangithinti. Njalo ubaba kwami uyafasta 21 days. Lo 21 days mina ke nje mina njengoba ngu distance nje ngeke nje ngize ngikhanyiwe le 21 days indoda kuthiwa ifastile, ayengeke iziyenzeke leyo. So izinto efanele sibheke zonke lezo ekumele zenze ukuthi uthando lethu lingagcini libhidlika ngezinto ezincane, uthi uzama ukuvusa lokhu kanti ngala usuyaleka mase uyabhidlika kumshado. Igama lami nguDistance Gumede, ngumbhalo wengoselawini kaMagumede, phuma njalo kwisolezela ngempela sonto. Lama video lawa uzowathola ku YouTube channel yethu ku Asikhulume Online na ku Facebook ku Asikhulume Online, nase page lami elawini likaMagumede ku Facebook. Ungasilandela noma ulandele uDistance Gumede.